ize impela ke umuntu ucike kufanele ke ake alele phana kwakudluza ungene ke awuchaza kahle uthi ke usho kanjani ukuthi enye indoda ke yinhle kodwa phama ngikhuluma kakhulu ke wengane zothi impela ke angintshele le video yake nangenizwele Thank you. No problem. Himala. Hey, unomsindo lapha. Yazi content engiphathe kabi. Ulongani uyamuzwa lo mfana lo ubani usomisi. Ungikhethe emadodeni onke nje ke siyafana uthi awumuhle. Kwawasho ubuye indoda uthi muhle. Usazo umgcilazana. Baleke nemkhuzi. Lapho sekubothe ukuthi ngibhekile nje uthi ngimuhle. Inkulunkulu ake kokuyasethu ake ngithemba imphansi la. Yebo kubezo. Usethi yesh utangiphirini ngithi mina ngizobe ngizwele umfana khosi amehlo ngapha uthi eish utangiphirini usomile esiteji noma ngithe ngapha anzangu noma to ngizwele hawu ngiyathula usethi ave muhle kuba hawu ngibuza lo munye umfana uNkulunkulu umzwile ngapha uthi ave muhle lo bhuti bakithi ngithi mina nani kuba khona indoda ekatshena enye uthinte usethi uyakhipha iringo yabo ukhulu wathi ke ushadile wathi uthi akakhiphe le ring kanti basho umkhulu ayawuthi utheleka nami kwamapieces usho kanje hayi usho kanje hayi ngengane zasamboye azimnyaka ngoba ngiyibonile ingane zase-university ngathi ingane nevithi ngoba manje ngiyoqala igcilayo mina bengithi othi ukhomba umuntu ongabumntu uvele wathi nje bakithi ave muhle ngathi mina unanto hawu lekangcono nindo ayisomezi ndoda alikhona hayi somezi kodwa kwakudla uzungane ungawafaka amakhosi kuyaguqwa lapha. So I have a 100% free social media account.